Kuhlangene imindeni emibili ihlangene ngami. Abasekhaya mase kuba abakaNgcobo oMapholoba phela. Aqale kumamkhulu wami akhulume. Athi mntanami uyabona ukuthi ilanga selishonile. Akekho umuntu okuthathayo. Selihlanganile-ke ikhalenda laze lagamanxa seliyokapakela ko-40. Kodwa akekho umuntu okushadayo. Ayikho nje ngisho nendoda eyodwa eke yavela lekhaya yazothi baba. So-ke umndeni wakaNgcobo njengoba ufikile la uzositshela ukuthi ucela ukuthi senze ubuhlobo phakathi kwethu lemndeni yomibili. Kunobhuti wabo abangathanda ukuthi mntana sekhaya ushade naye. Bazomchaza kubhuti wakhe, ubhuti wabo. Akhulumeke usisi kaNgcobo uMapholoba lo ekuthiwa ngishade naye, usisi wakubo omdala. Athi-ke Nomonde thina kaNgcobo ngani yethu Nkosi yami singathanda ukuthi ushade nobhuti wethu, ubhuti wethu omncane lo. Umuntu onamahloni, akakwazi ukushela. Empilweni yakhe akazange aba nomuntu wesifazane because unamahloni lawa amanye. So-ke thina siyacela bandla ukuthi nishade naye njengoba nawe nje usuvalele ikhalenda seliphelile selizeleqela ngale ungenamuntu oyimisele ngokuthi akushade. Ubhuti wethu-ke usebenza kahulumeni, unempesheni nje uthi bekashona uyothola impesheni. Ningathenga ngisho nomuzi wesubsidy, uyaqualify ukuthi asengumuzi wesubsidy. Umashanela lapha kahulumeni uhola kabi. Asho isigaxa semali ukuthi uhola u-8,000 rand. Ningaba nempilo emnandi kabi nobabili. Futhi iy'mali zakhe-ke engade engazidli ehleze ey'beka nje uyayindimbelanisa. Ngibatshela abantu abadala etafuleni ukuthi ngiyaluzwa udaba labo. Kodwa mhlawumbe ngingacela or ngingathanda ukuthi ngimbone uMapholoba lo Ngcobo lo abathi bacela ukuthi ngishade naye. Umamkhulu avela nangivalele ekhoneni athi kodwa mntanami usafuna ukumbona umbonani uNgcobo ngoba phela bayasho ukuthi unamahloni uzomshayisa ngamahloni. Thina besicabanga nje nizovela ninambe niyobhala noNgcobo. Mntakama uzoba right, bayasho ukuthi unamafa uNgcobo. Uzoba right, uzophatheka kahle, uzoba nomuzi wakho othi wena. Soloku wena wazala uhlala ekhaya kini awufundile nokufunda mntakama, nangu umuntu osebenzela ugovernment. Thatha ama benefits, une-medical aid lo muntu uzongena nawe ku-medical aid. Ayike ngivumeke ukuthi hayi kulungile-ke sambe siyobhala-ke noNgcobo. Mangabe kuwukuthi imindeni yomibili ibona kanjalo, isho kanjalo, mina uNgcobo ngizoyiqaqela yena amahloni nginesineke kabi. Ayike osisi bakhe sebengisizile ukuthi balethe yonke imininingwane kaNgcobo. uNgcobo asayine sithenga umuzi because uNgcobo bekangayingeni, bekathi yena uzofika ngoba esezohlala kulowo muzi. Akafuni yena istress sokuthi ehambe ebhekana nemizi. Sahamba sayosayina ngakusasa bamsayinisa ubhuti wabo sesishadileke. Hhayi-ke manje ngimile-ke ngilinde uNgcobo ukuthi azongena endlini yakhe phela okokuqala ngqa. Amapotimende akhe osisi bakhe sebemlethelile. Hhayi-ke ngilinde umyeni phela. Hey, ngicela ukukutshela bekangena uMapholoba ngibona uNgcobo wangena ngesivinini eshesha. Hayi, wadlula kumina usawubona osheshayo. Wahamba yongena ekamereni elincane, tshobe ekamereni elincane. Ngasala ngikemile, kwenzakalani madoda? Nangu umyeni engidlula engeqa ngimphambi komnyango ngizowelkhama yena. Hhayi-ke speedy masishane aphume uNgcobo ekamereni. Mina ngizolala kuleli kamero, ngiyalithanda leli kamero elincane futhi linamashidi amhlophe ney'ngubo ezimhlophe. Vele u-white ukhala wami. Hawu, ngithi uqonda ukuthini manje Mapholoba phela masuthi uzolala ekamereni elincane? Angisho thina sinekamera elikhulu lesizolala khona njengey'thandani. Aphendule kuMapholoba athi angisho nomzimba omkhulu lala kulona-ke ikamero lelo. Mina ngizolala ekamereni elincane ngiright la. Hawu, usho kanjani ngoba phela sishadile? Ayi ngiright la ekamereni elincane. Ngithi hawu ngikuphekela ukudla-ke ngicela usale usuzodla-ke before uhambe uyolala ekamereni elincane. Athi ayikhuleka ngifastile. Into ethiwani-ke le, into ethiwani ngisale ngikemile ngomile kanjalo. Ngikhumbula ukuthi osisi bakhe bangitshenile bathi unamahloni uNgcobo. Ngivelane ngidecide ukuthi okay, noma kuthiwa indoda inamahloni kanjani, kodwa masibona ithanga ibone nala ngaphezulu ayikwazi ukuziba mfana. Ngivelane ngikhumule ngisale pupurunu kanje ngingene ekamereni elincane ngivula isicabha ekamereni elincane.
Ngicela ukukutshela ukuthi uNgcobo umnyango wawubuyisela eshesha. Angiphoxekanga kanje. Ngahamba ngaye ekamereni lami. Ngicela ukukutshela ukuthi uNgcobo wasalala ngaphakathi. Akathandazanga kanje uNgcobo. Wethandaza kugqagqamuka. Sengizwele omakhelwane ukuthi hayibo bazothi sifikelwe imhlola yomakhelwane. Cabanga ngoba umthandazo wakhe uMapholoba wawuhamba kanje. Jova ongcwele, Ngrozi yokukhanya, ngibiza wena, nangu lo mfazi umane uhamba ngamabele nje le endlini uhamba ngemgibe. Ngizoboniswa kanjani mina iprofetho zasezulwini? Nangu umfazi uhamba nqunu le ndlini. Ngizobona kanjani iprofetho? Ngibiza nina ngelosi yokulunga, ngelosi omhlophe, Ngrozi engcwele. Mina emthandazweni wakhe nje uMapholoba bengizwa nje uNgrozi ongcwele, Ngrozi ongcwele. Ngibiza nina le phezulu eintabeni enibhabhale ngamaphiko amhlophe. Hayibo nansi imhlola. Hayibo ngalala-ke ngedwa ekamereni, ngilele ngedwa, umoya wami ukhathazekile ukuthi yini lento engiyifaka kuyona. Ngicela ukukutshela ukuthi ngaze ngalala ngiqungquluzile, nguvulile umnyango, ngithi uma ngabe kuwukuthi ushintshe umqondo wakhe ebusuku, mhlawumbe ngizombona esenyonyobe eseyongena le mbhedeni ngoba mhlawumbe unamahloni ukuthi azongena embhedeni ngibhekile. Hayibo, every day after work uNgcobo uMapholoba ubekabuya ahamba yothandaza, athandaze ngize ngizumeke. Ngilala ngedwa-ke manje. Kuyacaca ukuthi vele lento yamahloni akunamahloni la lo muntu akafuni lutho ezomhlanganisa nentombazane. Uthi ukubona intombazane enqunu kuvimba kublokha iprofetho zakhe. Hayi-ke ngihlale ngicabange le ndaba ukuthi hayibo phela mina ngisewumuntu omusha. Yize phela sengizofika ko-40 phela kuthiwa life begins at 40. Umzimba wami usayidinga iy'mfanelo zomuntu wesifazane. Cela ukukutshela-ke ngibuyelane nesoka lami kade ngithola nalo before ngishade. uBheki. Kuzimalanga yoswahla lensizi Ngqomonde into ekhanya ngale engathi umlungu. Hey, ngibuyele-ke kuBheki. Vele uBheki avelana ngihlanyise kakhulu kunakuqala. Ngasesaba abantwana abancane abantshontsha ushukela. Cabanga-ke vele ngiyaphuma laphayana kuMapholoba ngiyamtshela ukuthi hayi ngisobabheka ekhaya uma akekho right. Ngiyakuphi sometimes ngiyahamba ngemini ngiyekubheki. Sometimes angilala endlini ngithi ngesontweni hayi athi hayi kulungile ngizosala ngenza i-cross night ngithandaze kahle ngekho umuntu ongiphazamisayo. Kanti mina ngiyakubheki. Ngelinye-ke ilanga kuBheki angicela ama-out. Ngifika lapha ema-outini-ke kuBheki siyoyihlabela ubhiya-ke ngoba mina noBheki ubhiya besiwuhlaba. Ngifike ema-outini ngigqoke ijini encane emfishane yaze yahlephuka la. Uyabona otakwethu nama-cellulite wami ahleli ngaphandle ngishaye ne-crop top. Hawu ingithuseke lento ngoba afika uBheki angangincomi because bengazi ukuthi ama-cellulite ami notakwethu bami uBheki khona le kumthinta khona uvela nathi igazi lakhe lithi vru mangabe bona labo takwethu bami. Hayi uBheki angangincomi nansi imhlola bosi umuntu useqala ukuphupha yini usephushiswa yileli khehla lendoda leli thandazo Jova ongcwele ongrozi yokulunga lapha endlini. Hayi-ke nangu uBheki engangincomi aqale kuBheki uyambona ukuthi unamahloni ngisho nokungibheka mangabe ekhuluma. Kodwa gcine sengiqondile-ke angitshela ukuthi ayi lalela-ke sisi. Lalela Nomonde mina ngizocela sihlukane. Mina ngiyahlukana nawe angesisakwazi ukuqhubeka sithandane. Ayingihleli kahle emoyeni lento yami ukuthi ngijola nomfazi oshadile ohlala nenye indoda endlini. Nami ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe nomfazi wami ngishade. Ngizoshada kanjani mengishontshana nomuntu oshadile? Soze Nomonde iqhubeke lento yami. Iyaphela namhlanje ngiyakwala Nomonde. Kuphelile phakathi kwami nawe. Ngathi ngiyancenga uBheki wathi kuphelile phakathi kwami nawe. Hayibo, ngaze ngafisa ngathi nami ngihamba ngiyothandaza umthandazo ngithi Ngrozi engcwele. Nazi izidlo zami ibaleka phela nangu uBheki engidampa. Sengizodlani. Kusenjalo ngahlangana nomhlongo uNjomane kaMgabi. Hayi madoda besingeve sithandana-ke noNjomane kaMgabi nanoma ikuphi besikhohlwa ukuthi kunabantu sesibhizi-ke manje sibhizi siyathintana siyacabuzana phambi kwabantu. Hayibo abantu bebejika ibukeli mangabe kukhona mina noNjomane la kuNjomane bekawuthall dark and handsome. Hey
Hey, uthando luzokudida ngoba mina was so taken ngamadoda ama-yellow bone. Ngathi mengibona uNjomane ngibona lela dark, ngabona u-dark chocolate. Ngathi hayi, black is beautiful man. Angikhathali noma ungathini. Angikhathali mncwi through God noma kuthiwa uthini uthini. Black is beautiful. Hake noNjomane sithathandana kanjalo-ke, cabanga kuNjomane because bekahamba ngemoto expensive, unyenyavu le moto. Cabanga nami sengihlala ku-front seat ngisikuphiko emotweni yaNjomane. Ngimshiyile leya ngroze engcwele laphayana u-10 feet lapha endlini ethandaza. Sikuphiko emotweni kaNjomane, siyathandana, uthando lethu luyashisa. Yeyi, ukwabona uma uqeda ukuhlukana nomunye umuntu usukuyitshela ukuthi awusoze walithola olunye uthando lufana naye. Yabona lapha kaNjomane bese ngifike ekugcineni ngisemathandweni ngizwela ukuthi ngiyathandwa. Ayi man, ngokuhamba kwesikhathi sithandana noNjomane. Ngase ngiyabona ukuthi hayi man, uNjomane u-arrogant. Yabona lento yakhe uthi unemali igcwele la ekhanda lakhe. Ukhuluma noma kanjani nami, akanayo inhlonipho. Sometimes ufuna mina ngihlezi ngiswenkile ngigqoka ama-Crocs mangabe ngihamba naye. Useyangitshela ukuthi ufuna ngigundele afro yami ngiqale ngifaka ama-weave. Yena uzongithengela ama-Brazilian hair o 10,000. Angirelaxe le afro man ngifake i-weave. uNjomane cabanga i-afro yami esengiyibeka iminyaka emingaka. uNjomane man akana respect mekakhuluma. Hake nangu uNjomane ke usiyangitshela ukuthi yena akasheri namuntu umfazi. Uzocela ukuthi ngidivorce leliya khehla leliyana siphume kuleliya tshotshombe leli la 4 room, ngihambe ngiyohlala naye ku-double story yakhe, ngihambe ngey'moto zakhe, ngeke ukuhamba nendoda 10 feet, indoda engenamoto, angize kuyena uNjomane kaMgabhi because yena uyangithanda, ngiyi-type yakhe and futhi yena akamsheri umuntu wesifazane. uNjomane bekayile nhlobo lokuthi mase kukhulume yena, mekukhuluma yena unongakuniki i-chance yokuthi uphawule. Umbono wakhe iwona ophumelelayo. Angena amanzi endlini. Sifike kanjani la? Amanzi phela asengena zageleza. Nangu uNjomane ethi angidivorce uMapholoba endlini. Ngihambe ngiyoshada naye, ngihlale naye. Ngathi mase ngifike endlini sengicabange kahle lento le. Ngamdampa uNjomane. uNjomane ngashada kanjani mina nendoda le arrogant kanje? Ngashada kanjani nendoda eyitshela ukuthi iyona engangizwa nokuthi ngithini mina? Ngamane ngihlale noNgrozo ongcwele la endlini nokuthi ngishade noNjomane. Ngamdampa uNjomane, ngamtshela ukuthi angisamfuni, ngifuna ukulungisa impilo yami, ngifuna ukufocusa emshadweni wami manje. Anakezwa lutho-ke nina. Ngicela ukunitshela ukuthi uNjomane wathi igqithi endlini yami noMapholoba. Hawu, ngaqamba manga ngenze ngathi ukhazini wami ukuze phela uMapholoba ukhona ekamereni. Ngathi hawu mzala, usufika kanjani le ndlini ungangitshelanga? Hawu mzala, mina nendoda yami phela manje isikhathi sethu sokuthi sihambe siyothandaza lesi. Wenza njani manje mzala? Bekumele ungitshele ihora lethu lokuthandaza leli. Kwasho ukuthi uNjomane usefikile. Yena wathi akanasikhathi sokukhuluma indaba yomzala uzolanda umuntu wakhe, yena akadampwa, uyena odampayo. Hey, washe ngiqukule ngitikita phela uyajima uNjomane. Cabanga ngoba mina nje ngiyisidudla impela, ngumashudu ngishaya ngey'ngalo zokwaba. Impela ngiyintombazane ekhona, ngiyintombi ekhona ngixishile. Hey, wangisho wangiqukula uNjomane, wangidonsa. Lapho-ke uNgrozo ongcwele uMapholoba wami, umyeni wami engimele ngabe uyaphuma khuza imhlolo emzini wakhe. Ngicela ukutshela bekaphezulu engene kwelikamoya ethandaza. Athi kodwa lo mfazi ogqoke impahla emfishane iyona lento enza ukuthi amadoda ambone ngathi utikilani. Amadoda ayazenzela kulo mfazi. Athandaza engene kwelikamoya. Nansi indoda ibhizi nami ngala iyankuka. Ngicela ukukutshela ngase ngihayiza ngiba ngumsindo kwaze kwangenelela omakhelwane bakhuza imhlola yaNjomane. Impela kwacaca ukuthi sekumele amadoda omphakathi amhlasele uNjomane. Nangu uNjomane ezongidonsa endlini. Angisho akasazi isitori saNjomane lamadoda. Athi hawu ngoba nake indoda yakaNgcobo ilungile uMapholoba, siyamazi uMapholoba kanyathela intuthana akathi nxa kumuntu uyayithandazela nje kuphela. Soze sadelela isichwenzi solanda umfazi wenye indoda endlini ngoba naku sithi siyamnabela, siyamthanda. Ayike ngasinda kanjalo-ke kuNjomane. Wangisendela imessage wathi it's over. Wathi uyena ongidampayo. Cabanga ngimdampa ekuqala ngathi sho sharp zinto ku right.
ngase ngidecide ukuthi angike ngiyiqoqeke nami ngibe umfazi. Ngisho ngithathe isinqumo sokuthi ngishade nale ndoda le engafuni umuntu engazange yangishela. Ngacelela ukuthi ngishade nayo. Ngathatha isinqumo sokuthi ngiqoqe impilo yami ngihlale endlini mekathandaza uNgirozo Ongcwele nami ngimjoyine ngithandaze naye. Mhlawumbe kungaba khona iconnection, kungaba khona mhlawumbe into eyakhekayo phakathi kwami naye mangabe nami ezongibona njengeNgirozi nje iNgirozi ethandaza naye. Hake siqhubeka kanjalo ke sisawu umakoti nomkhonyana wonke umuntu bekalala ekamereni lakhe lale emashidini akhe amhlophe nami ngilala kwelami ikamera elikhulu ngoba kuthiwa ngimkhulu phela. Hake bese ngumfazi oqoqekile-ke nami mangabe kwenzeka ukuthi nginey'dingo bese ngiyisiza ngama-toys soze ngaphuma ngaya ngaphandle bese ngiyinto nje eshintsha ama-battery ema-toysini. Kwathi ngelinye ilanga ngilele ebusuku ngezwa uMapholoba engqongqoza isicabhini sami wathi nkosikazi ngayifundisela phela mina ngiyifundisela uMapholoba. Ngikhuluma nje sijabulile kumnandi emendweni noma enamahloni bandla kodwa-ke umuntu wami izothiwani le ndaba. Buzz SA to all social media platforms. Iphela kanjalo-ke indaba yethu. Isiyolala ibone ney'tori ney'landelayo. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosifollowisha on our YouTube channel Buzz SA. Siyanithanda kakhulu. Mwah.